Ngabe ngathi ubumpofu kuyilamente osubekela empilweni yakho ubuyakholwa? Futhi uma ngikhombisa ukuthi kunezifundo zakudala ezitholakala eBhayibhelini ezisola ngokusobala izindlela ezenza uqhubeke uphezu kobumpofu. Inkinga akukhona emalini kodwa kumqondo ophakathi kwakho. Namuhla ngizokukhombisa izindlela ezinhlanu ezikugcina ebumpofini ngaphandle kokuba uqaphele. Uma ususa ngayinye yalokhu, ungashintsha impilo yakho yezezimali phakade. Uma ngithi ukuthi ukwesaba imali kuwumqedophika omkhulu okugcina abantu bevalelwe ebumpofini, ubuyakholwa. Iningi labantu lithi lifuna ukuba rich, kodwa ngaphakathi liphethe ukwesaba okungavamile, ukukholelwa okungaziwa kokuthi imali izoletha izinkinga, ukuthi izoshintsha ubuntu babo noma ukuthi izosusa abantu abababizayo. Lesi sikhathazo asiveli ngokusobala emqondweni, kodwa sivela ngendlela ethile, siphazamisa izinqumo zakho, izenzo zakho, futhi ngisho indlela obheka ngayo izwe elikuzungezile. Futhi okungajabulisi kakhulu, lesi sikhathazo sokuthola imali sidluliselwa esizukulwaneni esilandelayo. Mhlawumbe ukhulele ukuzwa izisho ezinjengokuthi imali ayilethi injabulo, abacebile babahamba ngenhloso engafanele, noma uma ngithola imali eningi, abantu bazoba nezinhlelo zokungisebenzisa kabi. Uma le mikhuba ifakwe engqondweni yakho kusukela ebuncaneni, ubudlelwane bakho nemali buhlale bugcwele umthwalo nobunzima. Kodwa iqiniso ukuthi imali ayinakho ukuthokozisa noma ukulimaza. Ayikho into elungile noma ephambene ngayo. Iwumshini nje. IBhayibheli lisifundisa kuMathewu isahluko esingu-25 verse 29, ngoba kumuntu onayo kuzophinde inikezwe ibe nenani elikhulu, kodwa kumuntu ongenalutho noma lokho anakho kuzosuswa. Lokhu kusho ukuthi abantu abavulelekile ukuthola inhlalakahle eningi, abakholelwa ngempela ukuthi bafanele ukuhamba phambili, baqhubeka bethola. Kodwa labo abamesabayo, abaphika imali ngaphakathi kwabo, ababona ukuthi abafanele, balahlekisa amathuba. Cabangela nami, zingaki izikhathi ozitholile zokukhula, zokutshala, nokwenza izinyathelo ezinkulu, kodwa uhamba ngemfucomfuco. Mhlawumbe uzicabangele, kuthiwani uma ngiphosa, kuthiwani uma ngilahlekelwa imali, kuthiwani uma abantu bengihlekisa ngokufuna okwengeziwe. Lolu kwesaba alukhona nje ngokuzithandela. Kwenziwa engqondweni yakho njengento yesikhumbuzo isikhathi eside. Kodwa uma ungawususi, luhlala luqinisa impilo yakho. Ngiphinde ngibe nalokho. Ngaphambi kokushintsha umqondo wami futhi ngithole impilo yokuphumelela enginayo namuhla, ngangiyizinkinga ngokuzithanda. Ngabona abanye bephumelele, bese ngicabanga ukuthi lokhu akungelona into engingakwazi ukuyithola. Bengicabanga ukuthi angilungile ngokwanele. Kwakukhona okuthile okungahambi kahle okungenza ngibe nempumelelo. Kodwa konke kwashintsha lapho ngiqonda ukuthi ukwesaba imali bekungumcabango nje kuphela. Bekungukuphendula kwezinkolelo engizithathe, hayi iqiniso eliphelele. Uma ngashintsha umqondo wami, impilo yami yezezimali yaqala ukuguquka. Manje ngifuna ukuthi ucabange, uke waphosa amathuba ngenxa yokwesaba? Uke wazizwa ungakhululekile lapho ukhuluma ngemali, njengokuthi kungumsebenzi ongafanele noma odlulele? Uke wabona ukuthi lapho othile ekhuluma ngokuqhubekela phambili, uzizwa ungakhululeki, unephikiso? Lokhu akukona okuhle. Lokhu kusebenza ukufuna imali empilweni yakho. Futhi nazi izinselelo kuwe, phakathi kwezisuku eziyisikhombisa ezizayo. Hlola imicabango yakho nezenzo zakho njalo lapho kuvela izihloko zemali. Noma nini lapho uzizwa ungakhululekile, buza wena, kungani ngizwa lokhu? Lolu hlobo lwezinkolelo luphuma kuphi? Bhala phansi yonke into ozoyithola. Uma vez uqale ukubona lezi zinkolelo, ungazifaka ezintsha, ezinhle futhi ezikhuthazayo. Futhi khumbula, ubuhle wealth ayinto okufanele uyoyika. Buhlala buyingqophiso yokwazisa okwenzayo emhlabeni. Imali ayiguquli ukuthi ungubani, yengeza nje amandla enhliziyo yakho yangempela. Uma ungumuntu onobubele manje, uzoba nomusa kakhulu ngemali. Uma ungumuntu ohloniphekile manje, uzoba umninimali ohloniphekile. Kodwa uma uvumela ukuba ubehlulwa ukwesaba, uzohlala lapho uhlala khona. Isinqumo kumele sikwenze.
Ingabe ulungele ukushiya lesi sikhubekiso bese uvula indlela yokuphila esinothile? Uma ukholelwa ukuthi imali iyinto ethokozisayo, ebhatayo ukuthola nokuthi kufanele igcinwe ngesaba ukuthi iyophela, siyakubongela usanda kuthola enye yezinkinga ezinkulu ezigcina abantu bephansi, umqondo wokushoda. Lo mbono usebenza njengejele elingabonakali. Uqinisekisa ukuthi udinga ukubamba okuncane onakho, ukuthi umhlaba ungasukeli kuwe, futhi amathuba aphenduka okuthokozisa kwabanye kuphela. Kodwa iqiniso lithi lo mbono akuphikisi ekutholeni imali engaphezulu, kodwa futhi kubangela ukuba uphumeze okukhona. Mhlawumbe usuzwe umndeni wakho uthi izinto ezifana nalezi, imali ayikhuli ezihlahleni, uhlanga luhlupha, abacebile banikeza kakhudlwana, kanti abampofu bahlupheka. Wakhula nehlobo lokuthi ubuqotho bephila imidlalo engekho emthethweni nokuthi abaphumelelako kuthiwa bayithathe kwabanye. Kodwa ingabe lokhu kuyikho? Imali ka-Elon Musk iyatholwa ngawe? Ingcebo ka-Warren Buffett ibonisa ukuthi awukwazi ukuba neyakho? Impela, cha. Kodwa umqondo wokushoda uyakwenza ucabange kanjalo. Uyakha umhlaba lapho ukuze othile win, omunye kufanele aphumeze. Futhi lo mbono ungumuthi. IBhayibheli lifundisa kuZaga 11:24-25, kukhona onika ngendlela enothile futhi ubona ingcebo yakhe ikhula, abanye bagcina okumele bakuphe, bephosa kude nobuhlupho. Lokhu kusho ukuthi yini? Uma ubamba imali ngesaba ukuyilahlekelwa, uvalela iminyango yamathuba amasha. Imali kufanele ihambe. Ithathwa njengento ehamba, hayi izinto ezinzima. Kodwa abanezinkolelo ezimbi bathatha imali njengento enikeziwe kuphela. Kepha leli lihlonipho elikhulu, imali isifinyezo, ngoba idalwe ngezinto ezijolile, izinto ezithokozisayo nezinto ezibhakabhakayo. Izezimali azibonakali njengephasti lapho othile ethatha umhlomelo omkhulu, okumele ukuphosa. Izimakethe zitholakala kahle uma kuhlomula kuzakhamuzi. Mangaki amathuba ongasuke waphuthelwa ngenxa yokwesaba okuthola omusha. Kwakuphazamiseka okukhulu uma udinga ukusebenzisa izinto ezifanele noma ukuba neziqu ezifanele. Uthi abantu abacebile bagxile ekudaleni imali eningi, kanti abantu abampofu bagxile ekulondolozeni nasekunciphiseni izindleko. Futhi lokhu akusho ukuthi kube nokungabi nesibopho ngemali, kodwa kusho ukuqonda ukuthi kunomhlaba wokuphila ophelele okulindelela wena. Kudinga kuphela ukufunda indlela yokufinyelela kulo. Futhi ukuze ngiqinisekise ukuthi le mbono isebenza, ngizokunikeza inselelo ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo. Njalo uma uzibona ucabanga ukuthi awunalo imali yokuthile, bhala lesi sisho bese usishintsha sibe ngizoyithola kanjani. Bhala okungenani izixazululo ezintathu ezingenzeka kuzo zonke izimo. Uzomangala lapho uqaphela ukuthi njalo kunezixazululo. Iqiniso ukuthi awudingi imvume yokuba neze. Akudingeki ulinde isikhathi esifanele. Okudingeka ukwenze nje ukuguqula indlela obheka ngayo imali bese uqala ukwenza izinto. Manje, ngicela ungitshele, uyalungele yini ukushiya le mbono yokushoda bese uvula indawo yephumelelo empilweni yakho? Uma ulindele ukuthi ubumqoka buzofika kuwe ngomcimbi omkhulu, ithuba lokuthokoza, ifa elingalindelekile, noma ithikithi lelotho eliphumelelayo, nginazo izindaba ezimbi, le mbono ilokhu idida ikusasa lakho lezimali. Engibona njalo abantu abaphuthelwa amathuba amancane ngoba bekulindele umangaliso, futhi lokhu kuyinto eyodwa yokuphosa izindlela zokuphila. Iqiniso ukuthi amakhosi amakhulu awadaliwe phakathi kobusuku. Ingcebo yezenzakalo ezinkulu, abatshali zimali, kanye nababoni basungulwe ngezinyathelo ezincane, ngokubhekana nasekufundeni amathuba amancane. IBhayibheli lifundisa ukuthi kuLuka 16:10, othembekile ezincane, uyathembeka nakweminye emikhulu. Lokhu kusho ukuthi uma ungahloniphi okuncane onakho manje, uma ungafundi ukusingatha imali encane, ungaqondi kanjani ukuphatha izimali ezinkulu esikhathini esizayo. Uma ungakwazi ukuphatha amahlandla amancane e-one-1000 yini okukwenza ucabange ukuthi uzoba nekhono lokuphatha i-one-100,000 Cabanga ngalokhu, kanjani amahlandla amaningi awenqabe umsebenzi omncane ngoba uvume ukuba imishwalense ibhalelwe kancane.
Kanjani ayekho ithuba lemfundiso engasayiniwe ngenxa yokuthi uthi yinto encane? Kanjani awunqabe ukufaka esikhathini? Umhlabeleli umzimba, umcebo ekwaziwa njego abavuleki. Kodwa lapho ngiqala ukusebenzisa wonke amaphesenti ngokuqaphela, konke kwashintsha. Ngaqala ngokuncane, kodwa lokho okuncane kwaqhubeka kukhula. Lokho okwakubonakala kungabalulekile kwaqala ukwanda. Kwakungaleso sikhathi engathola khona iqiniso, imali igoduka kothi abazi ukuyihlonipha, kungakhathaliseki ukuthi inani lincane kangakanani. Futhi manje ngifuna ukuphonsa inselelo. Esikhathini sezinsuku ezilandelayo ezingu-7, shintsha ubudlelwano bakho neki okuncane. Uma uthola imali emgwaqweni, thola bese uyigcina njengokuthi iyigugu. Uma othile ekunikela ithuba elincane, lamukela futhi ulithathe njengento enkulu. Uma uhlela isabelomali sakho futhi kusasele inani elincane, ulitshale noma ngabe kuyimali ephawula nje. Okubalulekile akukhona inani, kodwa kumele ube nomqondo owakha. Nansi iqiniso, uma ufunda ukuhlonipha okuncane, okukhulu kuzoba khona ngokungaphumeleli. Kodwa uma uqhubeka ulindele umphumela, ngaphandle kokwenza, ngaphandle kokwakha isisekelo, ngaphandle kokuhlonipha okufunayo, ngicela ngibe phezulu nohlezi ngokuthi ubuningi aluzoza kuwe. Manje ngizokubuza, ulungele ukuqala ukubona inani kulokho onakho futhi uqale ukwakha ikusasa lakho lezimali kusukela namuhla? Okuhlukanisa abacebile kwabampofu ngokweqile kuyilokhu okukhuluma kakhulu. Lokho engikubonayo njalo nezinye izikhathi abantu abafuna impilo engcono kodwa bephikisa ukuthola ulwazi oludingekayo ukuze baluthole. Bafuna ukwenza imali eningi kodwa abafuni ukufunda ngezimali. Bafuna ukuqhakaza kodwa baphikisa ukufunda ngezinto ezifanele ezifana nokutshala imali, izimboni, noma ukuthuthukiswa komuntu. Futhi lokhu kungenye yephutha elingalimaza kakhulu. IBhayibheli lisitshela lokhu kumaHosa 4:6, abantu bami baphenduka ngenxa yokungabi nolwazi. Gcina ukhumbula ukuthi akukhona okungahambi kahle ngemali, kepha ulwazi oluthile oluhlanganisa. Kodwa kuphakamisa ukubaluleka kokufuna ulwazi, okufanele kunakekela izinto ezihlukene. Lokho okuhlukanisa abathandayo abavuma njalo. Abantu abangafuni ukufunda basebenza impilo yabo yonke futhi ekugcineni abaphumeleli ekutholeni lutho. Bathola imali, kodwa bayilahlekelwa yonke into ngoba abaze bafunda indlela yokuphatha imali yabo. Baphinda amaphutha afanayo ngezikhathi eziningi ngoba abaze bahlale phansi bafunde indlela yokugwema lezo zimpazamo. Lokhu akusilo uhlobo lokuphazamiseka, kodwa ukuphuthuma kokulungiselela. Futhi bheka ngakolunye uhlangothi, abantu abafuna ulwazi lwezezimali, noma bengekho lutho ekuqaleni, baqala ukuguqula izimpilo zabo. Bafunda ngokutshala imali futhi benza imali yabo ikhule. Bafunda ngokuqhuba amabhizinisi futhi bakha izinkokhelo ezintsha. Bafunda ngomqondo bese beguqula indlela abacabanga ngayo, bathola amathuba amasha. Lokhu akukona okuzenzakalelayo, kuyamandla alwazi olusetshenzisiwe. Ngakho-ke, ngifuna ukukunika inselelo. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, hlela okungenani imizuzu engama-30 ngosuku ukuze ufunde okuthile okusha mayelana nemali. Kungaba incwadi, ikhosi, ividiyo, noma ingxoxo nomuntu onolwazi ngale ndaba. Kodwa qhubeka lokhu nsuku zonke. Futhi lapho lezi zinsuku eziyisikhombisa ziphela, uzobona ukuthi indlela ophatha ngayo imali isishintshe kanjani. Ngoba nansi imfihlo, ulwazi olutholayo manje luzoba isisekelo sonke isikhwama sakho esizayo. Isinqumo sisendlini yakho. Ungaqhubeka nokungawathathi izifundo futhi uhlele izinkinga zakho zezimali, noma ungathatha isinqumo sokufunda bese wakhe ikusasa olifanelayo. Yikuphi okuzothathwa? Uma ngithi kubantu abaningi abaphila ebuphofini hayi ngenxa yokungabi namathuba kodwa ngenxa yokukhohlisa thina, ungakuvuma lokho. Yebo, ngoba ukungabi namsebenzi kuvame ukugqoka ngendlela yokubekezela, futhi lokhu kuyingenye yezingozi ezinkulu ezingaphazamisa impilo yakho yezezimali. Ukephi wezwa umuntu ethi, ngilinde ithuba elifanele? Okanye mhlawumbe, lapho ngiba nemali eningi, ngizobaqala.
Lezi zisho zithokozisa, zibukeka nezijulile, kodwa empeleni yizona izaba zokungathathi isinyathelo. Futhi le mbono idiliza impumelelo. Izaga 13:4 ithetha ukuthi ohluphekayo uyafisa futhi akatholi lutho, kodwa umphefumulo ophuthumayo uthokoziswa. Ingabe uqonda ukuthi lokhu kusho ukuthini? Ukufuna kuphela akuphumeleli. Ungaphupha ngobukhulu, ungazicabangela impilo engcono, ungakholelwa nasemthethweni wokukhuluma okuphumelelayo. Kodwa uma ungathathi isinyathelo, kuzoba konke kungashintshi. Inkinga ukuthi abantu abaningi bakholelwa ukuthi bahlala bekhohlwa. Bathi kubo, bheke umzuzu ofanele, bheka izimpawu, bheka imali etholakala. Lokhu akubekezelelwa, kulungiselelwe kumathemba. Kudinga ukuba ngihlale ngiphendule omusha, ungabe umlandele. Kunabantu abakhuluma kakhulu, kodwa abenzi lutho. Futhi unyaka nonyaka, baqhubeka bekhona endaweni efanayo. Mina ngiphinde ngaba yingxenye yaleli thutha. Kwakukhona isikhathi lapho ngihlala ngifunda, ngihlela, futhi ngilinda ukuthi ngizoba nesiqiniseko esiphelele ngaphambi kokuthi ngithathe isinyathelo. Ngazisho ukuthi ngiyazilungiselela. Kodwa iqiniso ukuthi bengisesaba. Bengihlala ngibambezele impilo yami. Kwaze kwafika usuku lapho ngaqaphela khona ukuthi uma ngingathathi isinyathelo, akukho okuzoshintsha. Ngakho-ke, ngathatha isinqumo sokumisa ukulinda futhi ngaqala ukuzenza, noma ngabe angikakulungeli ngo-100. Futhi lokhu kwaba okwenza umehluko omkhulu. Manje ngifuna ukuphosa inselelo. Khetha into oyilinde isikhathi eside. Kungaba ukuqala ukutshalwa kwezimali, ukuvula ibhizinisi, noma ukuqala ukufunda ngezokuphatha kwezimali. Futhi yenza lokhu namuhla. Kusasa, ngesonto elizayo. Namuhla. Kungaba isinyathelo esincane. Kungakhathaliseki ukuthi awazi konke. Qala nje. Ukuze isenzo sidala ukwethenjwa, futhi ukwethenjwa kudala imiphumela. Umehluko phakathi kwabaphumelele nabaphuza impilo yabo wonke umphakathi ulula. Abaphumelele benza isenzo. Abalindi bakha amathuba abo. Futhi wena uzoba nokulinda noma uzoba nesinqumo sokwenza isinyathelo manje. Iqiniso lakho lezezimali namuhla alihlanganiswa nje kuphela ngalokho okuthola namuhla, kodwa ngamasiko owakhulisa nsuku zonke. Okuchaza ubucebe bakho akuhlanganisi nethuba, hayi ikusasa, hayi uhulumeni. Kuthonywa indlela ocabanga ngayo, oyenza ngayo, nezindlela zokuthatha izinqumo. Futhi manje njengoba wazi amasiko ayephazamisa, unamandla okuguqula lawo. Kodwa kufanele ngikhumbuze okuthile okubalulekile kakhulu, ukuqonda lezi zimiso akukoneli. Okuzoshintsha impilo yakho ngempela indlela owenza ngayo leli phutha. Ngakho-ke, khetha isiko elilodwa esikhulume ngalo lapha bese uhamba phezulu, njengephutha eliqinisekileyo. Thatha isinyathelo, kungakhathaliseki ukuthi sincane kakhulu, futhi uqale ukusebenza. Ngoba izinguquko zenzeka lapho uqala ukwenza isinyathelo. Uma ufuna ukuqhubeka nokuhamba lohambo lwezomnotho kanye nokukhula komuntu, nginazo izindaba ezinhle. Kuvidiyo elandelayo, uzothatha isinyathelo esisodwa sokuya phambili ekukhuleni kwezempilo yakho. Uzoba one engcono kunalokhu okukhona manje. Ngakho-ke, ungachithi isikhathi. Chofoza kuvidiyo elandelayo ekhonjisiwe emnyango bese uqhubeka nokushintsha. Ngizokulindela lapho.